Thokozani bafethu, thokozani bogogo nomkhulu, gama sasewuyifusi Mabunda. Umhlaba Mabunda umuhla kacela umuntu obheka bogogo omcalayo. Yebo bogogo, sibuyile ekhaya, siyathokoza bogogo nomkhulu. Sibonga nje i-weekend enhle, sibonga nje ukuphila. Nako-ke phela sikuphethe namhlanje. Lo phambi kwenu isigubhu igona lothando, igona engingithi uma sengibhekele ligona ngibona ukuthi inkinga zabantu ziyaphela. Lothando akulona lokudonsa imali, akulona lamathenda, akulona le bhizinisi elincane noma elikhulu, kodwa leli lothando. Kusho ukuthi njengoba kuyinyanga yothando sona ngiye ngathi bathi mabangitshela ukuthi nami mangenze nje into yothando ngabe nami sengididiyela. Bogogo nomkhulu, le into yothando bakho baningi abantu la namhlanje ngaphandle bathi bona abashelwa, bathi bona abathandeki, ababhekwa nokubhekwa, kodwa bathi bona bahle, bahamba ngey'moto ey'phezulu. Kodwa futhi kubuye kube khona lona othi mina ngifuna umuntu o-straight, ngifuna umuntu engizomthanda, kodwa nje abantu abangibheki nokungibheka. Mangicala ngithi ngiyabingelela abantu bavele bazibhekele lena. Mangicala ngithi nje ngiyangena endaweni abantu nje bavele nje bangangibuki nokungibuka, akekho nje umuntu ongibukayo nanoma sengingena endaweni, nanoma sengingena endlini. Yazi lento lena leli gone leli lothando, ile gone leli lokuthi li-enhance lokhu wena onakho, kodwa nje bese ngaphambi kokuthi sikwenze sikunikeze lona, sicala nje ngokuthi sikuhlolele kucala, ugeze sikufake, sikugeze, sikuvulele iy'nhlanhla zakho, sikuvulele into zakho ezokuthi nawe ukhanye phela, ngoba ziningi izinto ezenza abantu lana ngaphandle ukuthi umuntu agcine angasathandeki, umuntu agcine ngoba uthola ukuthi umuntu unamathunzi, abanye abantu mhlawumbe aphunyelwa yizisu. Sicela silungise lezo y'nkinga lezo kucala, ngoba uthola ukuthi wena mhlawumbe wathelwa, wafakwa isichito, namhlanje uthando alisahlali, umuntu akasahlali, nomuntu sekafikile uvela angene aphume. So la siyasiza, le into yokuthi uma sesigezile sesicedile konke, bese uma sewusebenzisa lento lena ngendlela esikutshele ngayo, yazi nanoma ubingelela ngeke bahlale bangavumi, nanoma mhlambe sowucela amanzi noma amaswidi, angeke nje bahlale bangakuphi, ngoba lento lena kahle kahle akuyona eyothando kuphela ukuthi uthando lomjolo. Cha, asipromote umjolo la, kodwa sipromota ugazi ukuthi umuntu kumele athandeke, abonakala umuntu ukuthi yena uwumfazi, abonakala ukuthi uyindoda. Even nabo abantwana, kodwa ngeke nje sathatha into sayinikeza umntwana ngoba umthetho awuvumi. Kodwa into engishoyo mina kini ukuthi lento lena uthi uma ungena erumini nje kubonakala ukuthi hayi nangu umuntu khona uyangena, ungena nje Pick n Pay, ungena nje Spar, yabonakala ukuthi hayi nje nangu umuntu uyangena. Nanoma uya ku-interview uyakwazi ukuthi ukhulumise lona leli gona leli lothando, bese abantu bakuthanda lapho uyakhona. Nanoma mhlambe ngabe ufuna wona umsebenzi, uyalekeleleka ukuthi ubonakale nawe, ukhanye, ube nesithunzi, kodwa ungasabeki, ube nesithunzi sothando, isithunzi sokuthi hayi uyahlonipheka. Lana phela lana sikhuluma gogogo nomkhulu, usisi nobhuti, umntwana, abantwana nje abancane. Lapho sikhuluma nje ukuthi uyathandeka, uba nogazi. Into mangabe ihlala 2 months bese iyaphuma kuwe, le ingunaphakade lena, ngoba iya-enhance, ngoba umuntu uzelwe athandeka. Uthi uma uthandeka bese abantu bayabongisa ukuthi uthole umfana, uthole intombazane, kodwa bese ngezinto zomhlaba bese kuhamba izinto bese ziyafadalala ngezinto esihlangana nazo, ngoba uthola sihlangana nabantu aba-wrong, sishare nabo izinto, amabhayi nothando, bese sesithatha lezi zinto zabo lezo. Kodwa uma sesigeza, sesihlambulula kahle, sivule into zakho lezi, wena uthi ayi mina yazi ngathi nginebhadi leli livula wona amabhadi leli. Uma uthi wena abantu
ngakuphelela inhliziyo uma uthi wena abantu abakubuki nokukubuka kodwa naku phela wena umuhle uyasebenzela. Phela kuyenzeka ukuthi umuntu uthi wena hayi mina ukuthi nginemali ukuthi ngizimele bese abantu babona kahle ukuthi mina ngi-sophisticated akumelanga mhlambe ngi-too expensive. Leli livula yonke into leli ngoba ugcina sowuzikhethela wena ukuthi wena ufuna lo or ufuni lo, ufuna lokhu noma awufuni lokho. Kodwa njengoba ngisho ukuthi asipromote uthando lomjolo, sipromota uthando olwaphakade la kulesi sigubhu lesi. Isigubhu esothando, isigubhu lesi ngizikhandele mina tried and tested. Testiwe lento lena yabonakala, bavuma abavumayo baphikisa khona ngaphinde ngabuya futhi ngadidiyela futhi ngoba akusiyo into ya one day lena, into eyinyanga ngoba uyafaka ubone ukuthi kuhamba kanjani bese uyabuya ufaka ubone ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa ngendlela esengibone ngayo hayi khona nami ngizivuma mina, ngizivumele mina ngoba lento uyayisebenzisa the way mina ngithi usebenzise ngakhona ayinabo ubungozi wena nje uyayenza ngendlela mina engithi uyenze ngayo kuba lula nje emva kokuthi nje sicala nje sageza, sacela nje sahlola, salungisa lokho ekumele sikulungise. Leli igona lothando, uthando masikhuluma ngothando asikhulume ngothando lomjolo, sikhuluma ngothando lokuthi uthandwa abantu. Amabhadi ayaphuma lana, la uyathandeka, la uyathandeka, la ufuna uthandeka khona emsebenzini, ufuna uthandeka emsebenzini, ufuna ukuthandeka mhlawumbe unebhizinisi kodwa ufuna ukuthandeka. Leli alidonsi muntu, kodwa uma unebhizinisi leli liyakwazi ukuthi abantu bangakupheleli inhliziyo, liyakwazi ukuthi abantu bakuthande, wonke umuntu afune nje ukukhuluma nawe, wonke umuntu nje afuna ukuthi azithole nje aseduzane kwakho. Thokozani bogogo nomkhulu, cela nisubscribe. Igama sasenguye uVusi Mabunda, mhlaba Mabunda umuhle acela umuntu ubheka wonke abamcalayo. Ngiyabonga ukuthi nibukele le channel lena Ingoma Yeza TV. Kuningi okusezayo bogogo nomkhulu, kuningi nathi esakudidiyelayo, kuningi futhi ne research nayo esiyenzayo ngoba nami ngisa expect nje impande evela endaweni yaseMalawi Mozambique. So lokhu esikwenzayo sikwenzela nina ukuthi sisizeni ngoba nathi sibizelwe kona lokuthi sizosiza abantu. Nihlale njalo kuNgoma Yeza TV, nihlale nimlandela uVusi wakaMabunda lo kuyimi, then bese niya-subscribe. Ngiyabonga kakhulu bogogo nomkhulu. Uma nifuna nizongithinta niyazi ukuthi ningithola kuphi. Thokozani.